أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kunabantu ke bafowethu abangifonele bakhomenta nalapha ku comment section bathi bafuna ukwazi kahle ukuthi njengoba ngithi ngikhuluma ngeinkonkoni, ngikhuluma ngeitabane kule video le engisho kuyo ukuthi isijeziso salawo bantu sobe siyini. Bafuna ukwazi ukuthi uma ngikhuluma ngokuthi subhanallah, uma ngikhuluma ngokuthi umlilo uyobashisa endunu emdidi bese uzophuma ngomlomo, ngisho ukuthini mangabe ngisho njalo? Ngifuna ukuyichaza ke manje uthi yingani bezobe bethola leso sijeziso leso. Subhanallah. Walla uthi suratul Hud sura number 11 verse 78. Walla uthi wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Subhanallah. Futhi abantu bakhe beza kuye, basunduzelwa kuye, beza la endlini kaLothi, basunduzelwa kuyo indlu kaLothi. Khumbulani ukuthi kwakunespy isnitch esasiwumkakhe uLothi. Lalela. Then Allah uthini? Allahu akbar. Wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Futhi babekujwayele ukwenza izinto ezikhohlakele abantu bakaLothi, Sodoma neGomora. Babekujwayele vele ukwenza izinto ezikhohlakele. Beza la endlini kaLothi nje sebeyazi ukuthi kunamadoda afikile la endlini kaLothi ene ba amadoda labantu laba. Lalela kulalelisise. uLothi ukhuluma nabo, qola uLothi wathi ya qaum, o bantu bakithi, ha ula ibanati, nanga amadodakazi ami. Ukhomba amadodakazi akhe. Ngitshele ubaba mangabe esedela amadodakazi akhe ngenxa nje yokuthi akafuni benze lo mkhuba lo abafuna ukwenza kubantu besilisa, ngoba nabo babantu besilisa. Uthi nanga amadodakazi ami hunna adhuru lakum fattaqullah. Allahu akbar. Nanga amadodakazi kami amsulwa, ama-virgin, yintombi nto amadodakazi ami. Nanga awakaza thindo, awakaza gqekezwe. Subhanallah. Izwa nje ukuthi uthini. Fattaqullah, qaphelani, yesabani umdali wenu, yekela ningayenzi lento enifuna ukuyenza. Ningamane nithathe nabo abantwana bami nginika bona mahala. Abantwana bami ama-virgin boy-2 bamsulwa, ningamane nithathe bona kunokuthi nenze lento le kubantu besilisa. Subhanallah. Kodwa bona bathini? Wala tukhuzuni fi dhaifi. Okay, uyamuzwa kuLothi uthini manje? Uthi please ningangidumazi ngezivakashi zami. Lento enifuna ukuyenza yihlazo, nizongidumaza, nizongiphoxa kuyivakashi zami. Ningayenzi lento enifuna ukuyenza kuzo ivakashi zami. Iphukuphuka zazi ukuthi yingilosi lezi ezizobhubhisa iSodoma neGomora. Ngendlela bayohuhe ngakhona sebeze bafuna ukulala naneyingilosi ngoba bayibone nje zize ngesimo sabantu besilisa. Subhanallah. Lalela, ulalelisise. Njengoba ukwazi ukuthatha idonkipiri yakho noma itotorozi yakho ulifake ezibunu zenye indoda, umlilo nawo uyobungena kanjalo emdidi la ufaka khona itotolozi lakho, la ufaka khona umthondo wakho, nomlilo uyobungena khona lapho uzophuma la emlonyeni. Cabanga ukuthi ngizwe kahle. Umlilo uzobungena lapho ufaka khona wena lento yakho oyifaka kwenye indoda,
umlilo yobungena lapho ngelanga lokwahlulela. Isijeziso sakho yileso, uze uyophuma ngomlomo. Subhanallah. Alaysa minkum rajulun rashid. Subhanallah. Ukuthi akukho umuntu phakathi kwenu onengqondo enhle na? Lento le nifuna ukuyenza, nifuna ukungiphoqa, akasekho noyedwa nje nomqondo ocabangayo phakathi kwenu. Subhanallah. Yizwa ukuthi uthini ke manje? Bayamphendula labantu laba. Allahu akbar. Qalu laqad alimta ma lana fi baytika min haqqi. Bathi bona ngempela uyazi ukuthi asifuni lutho, ayikho into esiyifunayo, asifuna amadodakazi akho, asifuna umngakho, asifuna amadodakazi akho, asifuna abantu besimame. Subhanallah. Wa innaka lata'lamu ma nuridi. Wazi kahle ukuthi wena sifunani. Wazi kahle wena lothi ukuthi njengoba sila sifuna lamadoda laba athakuvakashela, asifuni madodakazi akho, asifuni inkosikazi yakho, asifuni umuntu wesifazane. Njengoba singamadoda nje sifuna lamadoda la esizwile ukuthi avakashele la kwakho. So bafowethu, iyekeleni lento ingamanyala. Ake ngivuleleke eBhayibhelini sengivala. Uze ukuthi iBhayibheli lithini? Akuyona iQurani kuphela ethi the luwat, ukulalana ngamadoda nobabili kungamanyala, ukulalana kwabantu besifazane nobabili kungamanyala. Ngathi iBhayibheli lithi kungamanyala ukulala noyihlo ekuzala, uyindodakazi umuntu wesifazane. Kungamanyala ukulala nonyoko ekuzala. Kangakanani umuntu wesifazane lala nomuntu wesifazane, umuntu wesilisa lala nomuntu wesilisa. Lalela Leviticus 20 verse 13. Abalevi 20 verse 13. Uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libuzwe phezu kwabo. Angikuphindele, ngifunda iBhayibheli manje, angisekho kuQurani nanti. Uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libuze phezu kwabo. Nani ninamadoda eningena abantu besifazane emdidi? Nani ninamadoda eningena abantu besifazane nithi niganiwe, nigana abantu besifazane, ninganeliseki ukuthi ningene ngapha kwimomozi bese nifuna ukuyongena ngasemuva? Nani nibaliwe kulabantu okukhulunywa ngabo la? Nihlale nikwazi lokho, amanyala lento eniyenzayo ayifuneki. Yo, ngathi ngiyabona Nkosi yami. Yazi ngathi ngiyabona usuyifakile lento yakhe imayethi yabuya ibuyisa itaphi isihlama. Sis, namanyala abantu besilisa, ninamanyala. Manyala lento eniyenza ayifuneki, yekeni. Umdala akayifuni, taphi isihlama. Sis, umdala ekudalela into right ukuthi udle kahle, ukhululeke, ujabule. Yini nje isatisfaction ethu, ibuphi ubumnando oyitholayo ngale mdidi endaweni esihlama? Sis man, nesinyanyisa kamampela ngalento eniyenzayo. Yingake kumdala ethi la ufaka khona letotolo zakho, la ufaka khona ledonkipili yakhe endaweni wrong, kula umlilo uyobungena khona kuzophuma ngomlomo. Cabanga ukuthi ningizwile. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.